Usekunene nje uNkulunkulu wami, kodwa ungangilingani ngavele ngifake ingane emfuleni. Ewu Nkosi yami godi, kodwa omuhle, kodwa ngampela ungangifaka yini? Hawu Nkosi yami, ngane enhle ngikhonze kangaka. Hayi fana kangemo, hayi fana kaMadlokovu. Hayi ngeke ngicishe ifoni yami ngoLwesihlanu, ngiyayicisha nje ngoba ingatholakali emoyeni. Ngeke amaminithi amangaka, hayi ngeke. Hayi umuntu olele kutholile ukudla kwakhe, awushempe ngophuma ngapha emnyango. Kuzobhutshwa la 19 songi. Lo bona uTrack 9 namaminithi amangaki? UTrack 9. My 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 my. Yeyi yeyi, thukuthele le ngane, thukuthele. Xhashazwe kakhulu, ithukuthele. Hayi kwanami sengiyasaba noma nami ngibhokile mase kunje, uyabona ngimincile. Ngimincile ngithule ngithe dushe ngihlele ekhonini. Hayi ngiyacisha ucingo lami ngoLwesihlanu, ngiyalucisha. Kodwa nami ngibona ukuthi angisaphephile ke manje. Shembe wasezulwini, lengane izobhubhisa le. Yeni lemigwaqo emide ebhekwa Sathane lemgodoyi le. Namhlanje mina senithi manje ukhozi luhle ngoba namhlanje kufanele livune nini ukhozi. Engani nina ngengoma ye-song of the year nalithuka ukhozi, lalixhapha ngey'nhlambu, lalixhapha ngey'nhlambu ukhozi, nasho khona ukuba lowo mama ujula nomgodi, ubhansa umgodi. Namhlanje sekumama Mangcobo lo ngoba seyethukwa yimi. Naze nasabona namaphixiphici lawo, yonke into ihlezi iba yinhle mayivuna nina, inhle mayivuna nini into. Uma sezobona omunye oseceleni use-wrong lowo muntu lowo. Naze nasabo ubuqili benu, nelifuneni ukhozi nina, nelifunani, nifune kuphi ukhozi njengoba nolifuni? Anilifuni ukhozi, seluluhle manje ukhozi niyayitusa ngoba manje nifuna ukuthi le nhlama kaMahule ihlukanise unyaka, ingoma kaMahule ihlukanise unyaka. Ngathi nangamaqili bo, votani izinto ey'vota ngomlomo lezi. Ngibulawa ukusa kusongo nangqondo, akho nto nimsiza ngawo uManqele la. UManqele lapha khona nje uyifikele naye ngabalandeli bakhe. Anihlangene, anibumbene, nizihlama nje gogotha makala ko-TikTok. Yenza ngathi manje kukhona isandla eninaso yini ngempumelelo kaManqele. UManqele ngisho manje athi uhlela umcimbi wakhe, phumele obala nje uthi naye usenomcimbi wakhe. Kungahamba abantu abawu-4 ngoba kanabalandeli uManqele, unezinja. Ayikwazi ngisho ukumsupporta uManqele. Ngani manqadeli kwikolo kwathi waqashwa, nike naya nje, nike nakhankasa, nike nayiphusha ukuthi ngoba iqhawe leninani lapha libiziwe, nike naya ngoba thina ningekho. Benihlezi endlini lamagwala lawo. Kuthi uba noManqele phela kaniboni ukuthi nizinja kanjani nje, nizinja anibumbene, ningodoti. Senifuna manje ukuncenga ngami ukhosi, ngincenga lo mfazi lo ngami manje. Ngiyayincengela ukuthi anifake ey'thebeni lapha, ningafuthi ngisho ukuvota, anivoti. Noma ngalowo manqethu uyawushaya unyaka, uyobe evotelwe amabhinca uma ingoma yakhe iyodwa kungeyamabhinca. Hhayi nina zinja kaManqele, umgodoyi le, amaphixiphici lawo. Kwahleze kungani la? Namhlanje sengiyimubi mina uma ngitshela indaba zokhozi. Fanele abantu abathi ukhozi yini? Ngani naluhlibahliba ukhozi lapha nina nihlikahlika ngunithi lucheme nomgodi. Namhlanje masilinganisa ibhoboka umgodi ukuthi lento enisho ngaye amandla ayo akaze kuba ukhozi. Senithi manje si wrong. Kanjani? Nini ni right? Nisekabi labo sathane labo.